abasifundisa iBhayibheli izwi. Ngamanye amazwi utshela umfundisi indaba into yokuhamba noNkulunkulu nokuthola izinto zikaNkulunkulu ayikhulunywa ngendaba yokuthi sewufunde kangakanani iBhayibheli. Izinto zikaNkulunkulu zihlala kumuntu ohlala noNkulunkulu. Awuphindele uthini? Uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kimi, niyakucela enikuthandayo nikwenze. Uzophendula ukuthi indaba kwenzeke mawucela. Uyabathi indaba kwenzeke mawucela. Isipho isathu. Awuhlezi. Lalela masihlezi uNkulunkulu asisicuphisi isinqa sihlala full. Full palms. Yonke into yakho kumele ihlale igcwale kuye. Yikho Paul ethi in him we live. Siyaphila kuye. Yasethi in him we move. Sinenqubekela phambili siyamuva mangabe sikuphi. Yasethi ukuthi in him we find our being. Sithola uqobo lwethu. Beni bazalwa? Neza bazalwa? Uyohlala isikhathi eside uhamba uyicinga ukuthi konje mina ngubani efika kuNkulunkulu, konje mina kufanele ngenzeni, konje mina ngubani, awuhlezi kuye. If you live in him, mawuhlezi kuye. Yini iBhayibheli lithi akusekho ukulahla, ngoba abantu bajwayele ukufunda leli iBhayibheli ngendlela noma leli verse ngendlela lokho. Akusekho ukulahla kwabaku kaphelele ukuthi umunye na. Abantu abaningi babhizi ukuthi akusekho ukulahla, ungazona bafundisi bekushumayeza bathi yona ukudlisona benizolahla uNkulunkulu. Uyalahla kanjani elithanda igrace sokufikiphi? Bazalwa iBhayibheli bafunda Romans chapter number 6 sizobona yini ukuzovabuza na athi khona kanye ngoba thina sesafa maqondana nesono kodwa sambela noKristu savuswa kanye naye sivusele impilo emusha. In other words, lokho kuphila emusha athi omunye uma navuswa kanye noKristu funana kwaphezulu lokho lokufishwa khona kanye naye athi uphela sembe nophilayo kodwa uKristu uphila kimi azothanda ukuphila kwakhe usho Jesu uthanda ukuphila kwakhe uyolahlekelwa yikho kodwa ulahlekelwayo uyokuzuza. Abanye abazi masesihleli kuye siyafa, masesihleli kuye asikwazi ukuphinde kuphile thina, kuphinde sikhontrole inyama yethu isitshela ukuthi asenze njani, intshela ukuthi manje sithi umfana, intshela ukuthi manje sithi umugwayi, isithi hey hlala kuye ibisukufa ngeke ukwazi ukuhlala kuye mawusaphila mwami. Ngishonisa abangani bami. Anginabo khona abangani abavele close. Bathi uma bekhuluma nami bathi mfundisi uvume kanjani?